Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Enhlana sezantsi eMpumalanga nasentshonalanga umhlaba wonke jikelele libingelelo eshidi lemhlophe MC Pholobaso andile wakangcobo kwisikhonda khondla sikamabona kude wakho usiya Viva TV1. MC Pholobaso mayikhuluma nawe ke usuke engahambi yedwa suke ehamba ke neingqalabuthi ehamba nezinkunzimalanga ehamba ke nokhokuvula ehamba nezinyanga ezizalwe ziyizi zinyanga ngoba awukwazi ukuphuma esibelethweni senyanga uqede wena ungabisho nokuncane nje ukukhombayo ukuthi uzalo ugobela wangampela. Dokotela Mhlongo asikwamukele sikubingelele sikuphi ithuba ubingelela abantu emakhaya. Ngicela ubingelela amapholoba wena nezinyanya ohamba nazo ngizobingelela lo muntu emakhaya ngesibingelele sithi emakhosini Camaki Thokozani ibo ugogo nomkhulu ngiyabingelela kubona bonke abantu. Sigcina ukubona besikhuluma ngodaba lwasemgababe esigodlweni. Yes mapholoba. U14 and 15, 16 and 17 Cape Town. Yes mapholoba. Namhlanje ngiyafisa ukuthi ngoba likakafika usuku linjalo sikwazi ukuyikhuluma lezo insuku ukuthi cha abantu basengabhalisa nama kubhaliswa kanjani. Kodwa ke manje singene kulo ngiyafisa ngekhehla lami ukuthi sicathulise abantu ngezinto ezithinta imikhiqizo yakamhlongo. Mhlawumbe mapha ama product akhona noma amakhomba akhona atholakala kanjani futhi. Sinamakhombo mapholoba akhona ahlukahlukene ngamanye amazwi ikhombo yokuqala nje ikhombo yokugeza umuntu ukuthi aye kuba namabhadi nayo siyayifaka kaPep okuyiyona eyi-1500 rand. Sizoba nento yesibili ethi umuntu mina nginenkinga imizwa yami ayisebenzi imizwa yami ayiphilile mangigijimela ekamerweni akusayeki kahle leyo khombo yu-1150 rand. Sizoba nokwesithathu okulekelela umuntu futhi naye othi mina nginenkinga umuntu wami asabambisene naye mengiye ekamerweni ngiba nenkinga yento eyodwa ngiba namanzi uba nesidina abona ngathi ubona isilwane ngamanye amazwi ikhombo leyo elekelele kulahleni isilwane ngaloko ukuthi uzufike kaMhlongo leyo khombo only 2500 rand iwona amakhombo esinawo amapholo besikwazi kwa Korea lawa amanye umuntu uyayifikela azoyithathela ekhaya kodwa lawa sikhuluma ngawe eqale nje amakhombo asikwazi ukuwathumela ungekho wena. Ngingabhala ku WhatsApp ngithi ngicela ikhombe ukuthi iqiniso lomsulo amapholoba enambeni le 8067165855 uyakwazi ukubhala ku WhatsApp noma umesana ufone ngeshumu usitshela ukuthi into oyifunayo mase siyakulekelela kakhulu iPep code soyidinga lapho mase siyakuthumelela. Dokotela Mhlongo usayenza lento yokuthi abantu abathi banenkinga ungabathola abatwana. Yes mapholoba ngiyalekelela kakhulu mfowethu kunezingane egijima ngenxa yami omunye akusikona amapholoba ukuthi mhlambe ikhona inkinga kakhulu mhlambe bengingcola isinye mhlambe umunye ubeboshiwe wavalwa ngoba nabantu esithandana nabo siyathandana nomuntu ajika kuvala akuthi leyo yakhona nje banixabene ungaphinde umthola umntwana thina siqhumisa labokhiye kabarastile sizoqhumisa lamaketanga aboshiwe kube ukuthi umuntu uyaqala phansi abe nomntwana ajabule emendweni wakhe. Uthi omunye umuntu anoke nihlale esihlokweni nje nisikhulumeni zeniqede kodwa sibuka into ethi susiya Viva TV1 kuyenzeka sithinta isihloko esizodwa kanti sizoba nesikhathi eside sakugcina uthola ukuthi lo munye umuntu akasatholanga inhlayiya zokuthi kulolo lakho udaba afuna ukulibuza akwazi nayo ukusizakala. Khehla lami ake singene kulento yemali ezalayo imali yamashonisa. Abantu abaningi balithanda leli business kodwa alibasebenzeli. Umhlongo unani engamlekelela mthini umuntu onjalo? Yile ngena khona ke legama elithi izinto ziyenzeka amapholoba. Ngoba lo izinto ziyenzeka umesane wangena kodwa ungene ngokuthi ulekelela abantu ngendlela emangalisayo. Ngaloko umashonisa kodwa liyakusiza ekuthenini umoboleka umuntu imali. Ungazi ugijima uyoboleka uyolanda imali kumuntu umuntu esebaleka nemali yakho nigcine nixabela. Wenza into eyodwa kuleli bhodlela elincane abathi izinto ziyenzeka uyakhuluma nalo umbizwe ngegama umuntu uthi ngifuna imali yami kusibani bani. Uyena uyokutshela amapholoba enokho ezoletha into yayo ngamanye amazwi sinayo insebenzo eyi-7500 rand ukuze into ziyenzeka okwazi ukungena kakhulu kumuntu omashonisa kumuntu ogembulayo kumuntu ozamayo impilo yaphambili iqiniso limile mapholoba. Khehla lami lo zinto ziyenzeka uye ugcine entweni ekuthiwa imali kumashonisa noma nasekhasini uyafika noma emadayisini uyafika emaphepheni uyafika noma lapha emafonini kulama games adlalwayo okubheja uyafika uyakapakela amapholoba ko Superbelt ukapekele kumalotho ukapakele kuzona zonke indawo ezimalana nomzamo ekuzanywayo. Ake ngithi nje amapholoba lezo zinto ziyenzeka into yamaphanda uyamazi umuntu oyiphanda umuntu ongafuni ukulala engaphethela uthe esandleni kodwa thina
thina sikulela ngento eyodwa ukuthi kuyona lemizamo uzama ungayizami ngokwakho ngoba uzokwazi abantu udubula abantu kodwa enza into eyodwa thola izinto ziyenzeka mase ukhuluma nawe umtshele ukuthi ufuna ukwenzani uyobheja udlala ibhola udlala izinamba ulekeleleke emapholoba qale phansi nawe uvuse umuzi wobaba mkhulu 14 and 15 16 17 umkhosi wengcebo Mapholoba mkhulu. use KZN Mgababa uphinde futhi ube se Cape Town uthe abantu Mapholoba. mababhuke ekseni isikhathi besebenzise yona le number oyimemezayo uyolekelela abantu ezintweni ezithinta inhlanhla nasezintweni ezithinta ukuphila kwabo ngizwile ukuthi uthe waqagula into ka 3.5 waqagula into ka 5000 rand wasuqagula into ka 20000 Mapholoba. uthele ka 20000 ngokujwayelekile u 30000 rand Price yakhona waswathi le ka 5000 ngokujwayelekile u 7 7.5 Yes, 7.5 right wasuthi le ka 3000 lapha ekhaya umuntu niyakwazi ukumgeza nimenze yonke into mhlambe ngabe u5000 kuyale kodwa this game uthi akaphatha u3.5 Yes, athola ukusizakala hlanjwe enziwe izinto ezokwazi ukumbulela Yes. ngiyafuna ukuthi uchaza lokho Khehla kodwa sesikwazile ukumbulela nokuvulela umuntu osekhaya into ethi nangu umhlongo okhuluma ngokuthi uyacebisana noma uyaphakamisana uyakwazi ukulekelela kwanothu kodwa akayithinte ukuvikela umuntu ocebile unenkinga Khehla lokulandelwa abantu mhlawumbe ungaphawula uthini kuloko Mapholoba uqinisile mfowethu inkampumelelo khona izimpi zakhona mawuno 10 rand uba nempi ya 10 rand kodwa once waba no 1000 izimpi zakho ziyanyuka nazo kube zabantu abazo 1000 ngamanye amazwi impilo ihambisana nokufa phakathi ingakho ngiqikelela Mapholoba ekuthenini amakhona abantu abaze lapha ekhaya bezolungisela zonke izinto abalungisela khona umgeqe ngibanika wona Mapholoba abawulengisayo omayelana neprotection kodwa lo wamgwexo uyahamba nalo iwash ungena kwiwash kuphela mawuzothatha nje iwash pesta kuwena Mapholoba ekuthenini la ungena khona ungeneke la udlula khona udlula kodwa mawufuna wodwa u10500 wamisana nezinhlanga ezisemzimbeni Mapholoba nebhodo ngamanye amazwi siba nomgeqo u10500 mawuzele kona kuphela kodwa mawuzele iwashi nje isiphakamiso noma uzele umkhosi lo siyakunika umgeqo Mapholoba omayelana noqiniseka ukuthi ngoba siyazi ukuthi kampumelelo kufika kanzima Mapholoba kuba khona icrash zakhona ugabe nganike ngo14 15 16 and 17 14 15 Mapholoba ngimile ngempakamiso le kuyiyona impakamiso yewashe yering kuzoba impakamiso yefoni Mapholoba ngizoba nozinto ziyenzeka abawaziyo Mapholoba ogila imanga ekuthenini abantu bonke ubathatha phansi ubabeke phezulu ngoba nalensebenzo ya 3000 rand mhlambe wena umuntu wesilisa othi unenkinga nawe induku yakhe ayisebenzi kahle ungangisiza ngento eyodwa uyiphathe imali engange 1000 rand sikwazi ukunika ibhodlela ekuthenini ekhaya uthi buyile uzele Mgababa masugoduka uvutha mhlambe nale khombo lo ozokwazi ukuthi uyisebenzise ekhaya mhlambe izokusiza Mapholoba kuzoba umhla ka 15 and 16 so bese Cape Town naseKhamtheni ngisizele izinto ezinjengalezo kodwa ngalo kwaloko esikuphethe okutathu ziningi izinto ezitholakala kaMhlongo wena ungezwa masufona ngisenza ngamasufona uthi yini oyifunayo kahle kahle ayikho into engekho Mapholoba yonke into ikhona ubaba ongafuna ukunikeza umama imali sebeneminyaka cishe 5 noma emithathu emibili akakwazi nje ukupha unkosikazi wakhe imali umama ungamncedisa umthini kulelo daba kusizi Mapholoba akathole lento ya 3500 rand esizokwazi ukumthumelela aqale yona mayebhuka nje simnika inamba kaPep usinika inamba yaPep mase sijumela izinto engakafiki siqale simsinte masiyamsebenzela lento Mapholoba ngamanye amazwi angangena lapha ku 3.5 ekuthenini athandeka indoda imbone njengomfazi onezidingo hayi ithi indoda icike ngisho ukhuluma indaba yemali isuthu umoya Mapholoba indoda ayifuneki lonto someza ikhona into ekhona Mapholoba sobe sibasiza abantu ngendlela emangalisayo ibhodwe liyoqala ngo5 ekseni lobe livutha Mapholoba laba babhukhile nje sebeqalile banabo ubufakazi ababuletha ngoba ngale kokuthi size silinde wena uzofika ubhuka nje wasinika igama lakho nesibongo nesithombe sesiyaqala siyathinta lapha nalapha uyozwa wena sewusho ukuthi ayingeke emvakeni kokuthinta u1 no2 no3 khona into esenzekile seqalile Mapholoba kuyasetshenzwa Khehla lami asusa abantu emacaleni banezikweleti abantu yini ongabancedisa kuyona ukuqoba noma ukunqoba lento yezikweletu Mapholoba iyona le nduku engikhuluma ngayo eyokwenduku ka 30000 rand angikusho lo Mapholoba ukuthi bangazi mhlambe khona umuntu othi mina anginawo amandla manje a 30000 sengiqakile vele indlami ifuna ukudliwa manje imoto yami ifuna ukudliwa but u 30000 ngingakaba nawo ukuthi ngiyoshintsha impilo yami ngithi lo muntu akagijime afike emhla ka 25 afike namhla ka 30 no 31 angaza ulinde lo 11 and 12 and 13 and 14 ngoba unamandla ngoba izinto yinuka ukusha Mapholoba ubuhlungu besicathulo biziwe umnikazi ngiqonde
challenge ukuthi mapholoba lo muntu oneyikweletu odlela umuzi odlela indlu odlela angagijima mapholoba nalo 30,000 simlekelele abone ukuthi kulezi inyanga ezimbili ezintathu akukho nokuzokwenzeka mapholoba ngoba lo 12 and 13 and 14 and 15 mhlawumbe ulethi ngokwenkinga yakho obhekene nayo. Sibheke ma-elections abantu abaningi bafuna ukuba seyikhundleni zeyinhlangano kanye nezikahulumeni njengokhansela omeya nabanye. Sekusukile mapholoba vele bayafika ekhaya abanye bayafona benza zonke izinto banama bookings mapholoba kodwa ngifuna ukusho into eyodwa ukuthi umuntu ophumelelayo bomqaphela umuntu onqoba izimpi megqoke leli washo umuntu noma ngaseyo lona leli olibona ngeligqokile elicisha ukufana naleli bombheka umuntu wonke ophezulu ukuthi uyaligqoka ni washo mawukuthi uyaligqoka ubokwazi ukuthi ubuya kaMhlongo ngamanye amazwi simphakamisa umuntu thina kungazi umuntu nomunye obonayo abona ngathi umuntu ayiphilela kanti leli washo lemsiza kanti le ring emsiza mapholoba kodwa ngikuthandayo ukuthi akufi umuntu mapholoba ngamanye amazwi ikhansela maliphathe mase liyagqoka amapholoba uzobona into ezokwenzeka. 11 and 12, 13 and 14 sise KZN sise Cape Town sobe sikhona nathi siya Viva TV1 noma sobe singashuthi kodwa sobe sibheka kanye ukuthi uMhlongo usaniphethe ngendlela kuyiyo yini sibakhumbuza inombolo bafuna ukubhalisa abantu 067 067 165 74 85 067 165 74 85 mapholoba iya WhatsApp le number yafoneleka mapholoba hayi ebusuku fona phela ngekhathi zokusebenza oku7 ekseni sigcine ngo5 intambama. Hey ngifuna ukufakela Shoprite noma kaPhepha imali mkhulu angifakelwa amapholoba angifakelwa nje okay send abenziwa kaMhlongo nofuna ukufaka imali enze show makhona sikhulumile ukuthi uqale enze ivideo call abone uthi mina kodwa nje lilonke angifakelwa imali mina. Dokotela uMhlongo eMgababa iStopi ikwamthathelwa esitolo bese ubuza ukuthi kukuphi kwaMhlongo ezangomeni. Dokotela omkhulu asibonge sikuphe ithuba lokuthi ushiye umyalezo wakho ogcina isikhathini esingengakanani. Umyalezo wami ogcina amapholoba wokuthi ngiyacela ungadlala abantu bethi izinyanga zikho ungadlala abantu bethi imitha ayikho ngoba bona sebesizakele wena uyazi ukuthi ekhaya uthembe emuntu awunabani bahamba abazali bakho mhlambe bahamba nomkhulu wakho bahamba nomalume njengamanje uwena nale ngane zakini uwena nalomngakho uwena nale ngane zakho kodwa ekutheni uyivusele ifamily yakho umndeni wakho ukuthi usukume uhambe ubona namadoda njengathi angahlali emqashweni angahlali emakontena kodwa ahlale emakhaya qaphela inyanga esebenzele emgaqweni uboyisaba ngoba ngelinye ilanga lo nyanga uyothi uyafika isekho mase uyazi ukuthi uyoba njani ngaMhlongo siqinisekisa lokho ukuthi thina sisebenzele ekhaya nje mawusifuna uyosifica ekhaya futhi mapholoba asoze sasuka sabalekela ukwelapha abantu kodwa lilonke nje ngithi mina #check ayivuka imuzi yobaba kahle isikhathi sokuthunywa ama-ice siphelile ngihlezi ngisho ukuthi ubuhlungu besicathulo bazi umnikazi waso wena ubuhlungu besicathulo bazi uwena ungatshela omalume ngevideo ungatshela imani kodwa le video thatha le number mase uyafona uze kaMhlongo inkinga zakho ngeke uyilungisele omunye umuntu ogula njengawe into ekufanele uyenze shiya phansi imithwalo ugijimela impilo yakho kuphela uhambe uyosizakala nawe ukwazi ukufana namanye amadoda lawa ahamba ngeemoto ezinkulu asebenza kahle kunjalo nje mapholoba. Uthe dokotela uMhlongo umuntu wesifazana ofuna indoda ezomchithela isikiki enze njani asibonane kwivideo ilandelayo asibambe mapholoba lapho kulungile.